Ipitambo ba. Ngena esibayeni mfana. Lewana bakuthi uyangena wena ngena la esibayeni. Ufuna ushaya umntaka Nandoso umkhombuzoso. Idumbu. Ithi thatha induku uthathe ushaya inkomo nayo ke induku le phansi thabisa kanti nini ulibala akayisho ukuthi uyishaya ukuthi uyayibulala wenzela umkhomba Shaya toboza. ya ndodana thatha le nkomo le uhambe uyolobola ngayo ukhulisa umuzi wakini ngama Hayi siyabonga. Bafethu. Engiyolobola ke bafethu. Engiyolobola bafethu. Nali idina. Hayi siyabonga. Hayi mfowethu. Alright njengamanje ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ntombela bafethu njengamanje sihambile ke bafethu sahamba njengamanje sila kwaMhlaba Iyalingana lapho khona ke usizobona khona udokotela uMasiza azosichazela ke ngomsebenzi wakhe awenza ukusiza umphakathi ubaba ke ukethe masixhumana naye wasichazela ukuthi ayiziningi izinto aspecialize ngayo especially nje entweni ethinta ke abantu abagulayo ngamakhanda noma mhlambe ungaphatheki kahle mhlambe angazi ukuthi mhlambe liphi igama engalisebenzisa nokunye ke nokunye uthwalisa nokunye baba wami asikubingelele baba. Yebo ngibaba uMasiza inyanga enkulu yaKwaMhlaba Iyalingana ngithwase ngo1981 endaweni yaseMozambique ebizwa ngeBayang. Sengilaphe kakhulu abantu abaphethwe isifo sothi isifo sekhanda. Zikaningi ke izifo zekhanda khona sokuwa khona sokuphambenyelwa ikhanda nje straight. Sengisebenze kakhulu baningi nabanye nabo nje phandle ngibalapha sona lesifo esifana nalesi. Njengalo special enginaye la usuke enquthu. Omunye kade hamba iphambi kwayizolo usuka eMpumalanga. Sengisebenze kakhulu ke kulomkhakha 1981 ngithwasa ngisebenza ngabo laba abantu abaphethe aphazamisa isifo sokuziningi ke ezinye izinto ke elizifo lezifo engizilaphayo kodwa ngithe angeke ngiphakamise lokho ongibuza khona ke emkhulu. So umuntu baba mawusukuthi mhlawumbe umuntu ophethwe yikhanda uchaza ukuthini baba mhlawumbe ukugula kwakhe kukhona ukuphazamiseka ngibala ngokuphazamiseka komqondo womuntu kukhona ukuthi umuntu uyakhula uyaphila hayi umuntu angikhulume ngesidalo ngoba kukhona umuntu ovele ophazamiseka ngomqondo oyisidalo kodwa sikhuluma ngomuntu obekade ephila so uyaphazamiseka omunye uphathwa isifo lese bathi isifo sokuzila sokuwa umunye uphazamiseka ngokuthi nje bathi uyahlanya kodwa sifuna ukusebenzisa lelo gama lokuthi uyahlanya sikuhloniphisa ukuthi uphazamisekile. Sekuziningi indlela zokuthi umuntu atholakale saphazamisekile enye yazo ngabe umuntu ontshontshayo enye yazo ngaba njengoba sekwaba nenyawupe mhlambe ubhema labo gwaya abakhula mhlambe noma yizi inyawupe izinto ezingalingani naye sekuyakwazi ukumphazamisa ekhanda ke lokho. Nisho nomuntu nje obanjwe isifo seyidakamizwa onyawupo nawo futhi ungakwazi ukukhulula. Baningi sebafike kakhulu baningi usebona abantu ngathi sebaningi kakhulu kunalabo abantu engibasebenza angazi ukuthi kuyabafikela umunye kumfikela general nje ngokwemvelo ukuthi okay umqondo wakhe mhlawumbe ungcolile uyagula kodwa njengalaba sebaningi kakhulu lentsha le yamanje ngoba isebenzisa lezi dakamizwa iyobisi. So kupho lonye usizo mhlambe yonalo ngoba ngizwile ngathi impela uMandla nalapha ekucebiseni abantu. Ebantwini ke sifike sihlale phansi ke la ngiyangisebenzisa ngiqala ngamathambo umthetho wami bese ngibukela ukuthi izinto zakho zimi kanjani uyini inkinga yakho kahle kahle ngeke sithi fike nyoba ngenza igubhu mina zokusiza abantu umuntu mhlawumbe uhluphekile indoda mina ngiyakhala la umsebenzi wami awusahambi kahle ndlela zonke ke kukhona ukuthi awusahambi kahle umuntu uyadayisa awusahambi kahle mhlawumbe umuntu unebar awusahambi kahle umuntu mhlawumbe uyazisebenzela nje ngendlela abantu indlela eziningi abasebenza ngazo ngifika esho ukuthi hey manje baba la senginenkinga la ukuthi umsebenzi wami awusahambi bese ngithi ke akwenze nje abanye bayagezwa abanye kukhona ukuthi izinto zakhe sezivaleke nya kudingakala imvu lapho siyakuthwalisa ngemvu into edliwayo hayi lekuthwala ukubulala abantu ngoba abantu sebadula ngomanga ukuthi babulala abanye abantu kuze umuntu ecebe thina sisebenzisa into edliwayo enyama
uma ufika la ngifike ngithi thenga imvu ubusungizela no 375 rand ongamashumshumi ubusuza nakho kwela kuba umthembu uzofika ke akugeze asebenzise lemvu yakho bazongena abantu ngendlela ofuna ngayo. Yeah. So bese kuba into engakanani mhlambe okumele kube inkomo zakho ba? Lokho kuyaye siyayisibonisana ngokwenkomo ngoba kuyaye kuzile lokho ukuthi umuntu usho inkomo ungakawazi umsebenzi ngoba into engigayidayo amathambo ngizofika ngithi mina kuwe ngifuna u4000 kanti umsebenzi wami uthi 5 rand. Mhlawumbe ngifike ngifune u5 rand kanti umsebenzi engizowenza uka 3000. Kufanele sifike sihlale la phansi sibuke emathanjeni lo muntu lo gulo kumphethe kudla kangakanani yini okuzoyidinga kuzofuna ngiyaphi ngiyephi njengoba ngikhuluma ngoMozambique mhlawumbe ufuna lo muntu ngulande eMozambique. Alright, so baba ikuphi mhlawumbe okunye futhi mhlawumbe ongakwazi osiza ngawo umphakathi? Okunye futhi engisiza ngakho umphakathi sisaqondanisa nokugula. Kukhona laba bantu abaspecial abawayo isifo soleso bathi isifo sokuzila sokuwa. Nakho kunendlela zakufuna ngifike ngiqale ngibuka amathambo ukuthi okay lo muntu uphethe lesifo sokuzila ngabe wazala naso yini noma isifo asijombe emhlabeni. Kunehlahla ke zakhona nomthetho ngendlela olashwa ngayo. Kufuna ngifike kini lapha ngifike nginibale nina nonke ukuthi nibangaka ekhaya bese ngithi ngiza nalomuthi ngifike ngibekele izinto amabhodo engizopheka ngawo mina lesangweni. Awungena awukhulumi futhi nabantu mhla uzolapha lo muntu wesifo sokuzila. Kufuna ufike uma egethini bakunikeze zonke izinto ozopheka lapha ubabale kunamaganqaza ezihlahla engizisebenzisayo. Ngwabala ukuthi emndenini nibangaka. Ngitshela omunye oyi1 wenu ukuthi mhla kulamaganqaza sokufaka intambo yakakotini kuze kube lula ukugabuka emzimbeni womuntu. Kuze mayigabukela akakhulumisa umuntu lento uyithatha ayiqhalele ngaphandle ngoba isifo esithi kwazi ukuthathela komunye umuntu. Yeah. Hayi siyakuzwa baba. Ngiyacabanga ukuthi inamathele kahle baba. Indaba yezigubhu ke baba ke ukhona ukuthini ngakhona? Indaba yegubhu ngifike ngithi egujini mase sizosebenza ngegubhu. Fike ungiphathele iminora yakho. I-razor lengizokucaba ngayo. Bese ungiphathela u375 rand. Ozogeza ngawo umzimba wena. Okugcina sekungaba inkomo yami yile ngithi ngeke ngikwazi ukuyidalula indaba yenkomo ngoba sisuke vele sisazobuka phansi into obalekile kufanele siqale sibuka umsebenzi nemvu ozoyithenga wena futhi ngeke ngikwazi ukusho ukuthi ngizothi imalini ngoba imvule kule uyazithengela wena la usuke uyithole khona. Uma ukuthi uyahluleka mhlawumbe umuntu osuka njengoba kufika abantu abasuka kude la koNambithi ngeke akwazi ukugibeza imvu azafike la uzofika siyifile. Mhlawumbe ubuya koPolokwana ngeke azakwazi ukufika la nemvu isaphila. Uyayathumela imali kathi baba ngicela ukuthi ungithengele isilwane khona ngapho. Ngimthengele ngimtshela ukuthi okay isilwane sibiza malini bese ekwazi ukuposa leyo mali esilwane eqondana naleyo mali leyo. Anoma ngimxhumanise nalomuntu lo ophethe isilwane lesasidayisayo bakwazi ukunikezana indlela ezemali zabo ukuthi banikezana kanjani mina ngoba sengithi ngiletha ke isilwane sengisilanda nje mina sengizosibeka la ekhaya uyafika lolo suku uyafika uzosebenzisa. Hayi baba mina ngicabanga ukuthi kukhanya ba mhlambe ungashiya mhlambe lapho tholakala khona enkundleni zokuxhumana mhlambe noma amafoni into enjalo. Mina ngubaba Masiza kwamhlabe yalingana ezansi kwasemseleni esibedlela. Inamba zami zibizeka kanje sithi 0722934336 u2 ekugcineni. Ngicela ukuphindela baba. Ithi 0722934336 u2 ekugcineni. Uthi abone lokho eCamera. Iveze nje yona yodwa ubala. Mama ngapha umunye eminyango ngoba le nkomo ufuna ibona ibe nomehluko yodwa. Angithi zezozo. Ndodana ngunikeza naye inkomo. Ukuthi nawe uhambe uyoba indoda ukwazi ukulobola ngokomsebenzi wakho. Yilokho thatha naye ke le inkomo le. Uyakunikeza ubaba Masiza uhambe nayo. Hayi. Ngiyakuzwa baba siyabonga.